Kuyiqiniso ke sila esinqanqweni komashu la esovalisa khona insizwa ke ukameleke umdaka Zwane. Sofuna uTuma okuyena be-close kakhulu kukameleke umdaka Zwane. Mfethu asubingelele sikwamukele. Ngiyabonga mfethu. Nazi indaba ezibuhlungu zovalisa ukameleke umdaka Zwane. Zifika kanjani kuwena lezi zindaba? Kumina ukwenzeka kwesigameko ngangikho ngane ground, kodwa ukuthi uhambile emhlabeni zafika kumina ngomsombuluko lo ngiseGoli ngoba la ngisebenza ngakhona. Ngithola ngumfowabo omdala uThembo ukuthi umfowethu akasekho. Ngahluleka angazi isonto lami lonke. Bengihluleka nawo ukulala. Bengingiphaphame ngo-3 kuze kuse. Ngoba unkemele kumina ungenza umuntu. Njengoba kade ngisho ngaphakathi ukuthi engiyikona namhlanje. Ngithi ngiyasebenza, ngithi nginjani, ngithi ngiyayisebenza. Ukuqala kwami ukusebenza ngize ngifike ukuyisebenza. Kungesicucu mina engasithola se-diploma yami engalandwa unkemela ukuthi ahambe ngiyofunda. Sangivulile iminyango eminingi ukuthi ngikwazi ukuthi ngenze ngikwenzayo namhlanje, ngibe indoda, ngibe umnumzane. Ngize ngisho nangaphakathi ukuthi ngishada mina unkemelo wayeseceleni kwami. Ingoba ukubaleka kwakhe empilweni yami nayo yonke into angenzele yona mina nje personal. Ukuhamba kwakhe ke ngoba ngike ngathi ube yisource yami, ube yisanity yami. Akulula kumina bafethu, akulula kwangempela, akulula. Ngizozama, ngizobuyela kuNkulunkulu njengoba bengisho ukuthi bese ke sikhulume kakhulu manje naye ngoNkulunkulu. Ngizobuyela kuNkulunkulu ngoba uzongineza impendulo uNkulunkulu ukuthi kungani unkemelo emlandile abe enye yey'ngelosi zakhe, ngoba bengithi kumina ube yingelosi yami noNkulunkulu ube yingelosi yakhe. uNkulunkulu uzongineza impendulo ukuthi ungani umfowethu emthathile. Kuzohamba isikhathi, angisho ukuthi ngizowamukela kudlule ngoba ngeke ngasho ukuthi he will always be my heart. I will do things that will honor him, that I know in the future I will do my best. I will do my level best. Ngiyabonga. Owakho umyalezo uthini? Owakho umyalezo? Owami umyalezo ukuthi bafowethu indima unkemela ayiqalile. Bafowethu asingayenzeli phansi. Asingayenzeli phansi. Njengoba ngisho ukuthi nami ngizozama amagalelo ami ukuthi ngimhonorishe ukuze ilegacy yakhe ingaweli phansi. Kuningi umfowethu besikuplana naye mayelana nebhola ley'ngane kwamashu nokuphakamisa iy'ngane. Angikwazi lokho ukukudedelela namhlanje ngoba naye akaze angidedelele, angikwazi ukukudedelela namhlanje. So engakusho ukuthi ngiyacela ukuthi abafowethu sibambisane, silalelane, sihloniphane njengoba unkemela bekade yenza, sibe sesiqhubeza umlando wakhe. Ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu futhi. Uyizwela ke emlaleke usekhaya ke insizwa esigijimile naye lapha ke ukameleke umdaka Zwane.